Kristu inkosi sizoke sicele-ke umama uNkosi uMadlamini bamgangushe akeze phambili azosenzela umsebenzi obalulekileyo ngoMasikala. Njengamabonyana manje akusekho ukujabula njengamabonyana ngoba nalapho emnyango asisakwazi ukwenza lesikwenza kungenina nodwa wonke umuntu kudingakala ukuthi sihloniphe isikhathi esikusona njengamanje ukuze umsebenzi wonke uqhubeke kahle ngoba uma singena akusekho wena lokungena uma sesibekezela ilunga lenyumo akusenzeki njengoba bekwenzeka ngesimo esihamba ngaphansi kwaso ongathi ngathi uhleli kanti sekhona sekuhleli akwenye ukuthi athathele konke okwenzakalayo bese sibona sesiqoqela eceleni. Ngakho-ke siyacela bazalwane ukuthi nazi ukuthi njengamanampela umndeni wakaThuseni akunina nodwa sonke sidawona ukuba kuphela sazi ukuthi sihamba ngesikhathi esikusona umgomo obekiwe. Amen. Abangayazi-ke yangasese naye ngale uma lapho kushonele umnyango uyangabona kukhona abesifazane kukhona abesilisa mawubona unokhulu mhlawumbe kugcwele bese uyakhuphuka phezulu naphezulu esandleni sokuqala uzofika uthole yangasese. Siyabona. Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Asikhuleke.
sinikela kuphefumula lethobi yakho uzanele sivuleke libayele kana bonke abakhulu abangasekho basi babonakala njengabantu bakho kushaya uKristu ekuyayo kuye kanye nawe nomoya ogcwele kube ugquko nenkazimulo manje naphakade. Amen. Amen.
Ngenhlobo yokwethaba
Manje-ke sesibonga kwakuvuka kwakhe kwabafikeyo okubi nokufa kwakhe usizi nokuphelelwa yithemba ngokunqoba kwakho sikupilo kuphakade wasiphula emposhweni yisono nasekwesabeni ukufa wasingenisa enkululekweni emangalisayo abantwana bakaNkulunkulu. Ngakho-ke ngaye sihlangene izingelosi nezikhulu zazo nebandla lonke lasezulwini siyababaza lwakho sibonga wena manje nangelesithi Sizwe Baba ngendodana yakho uKristu Inkosi yethu, wamukele ngayo umnikelo wethu ukubonga nokudumisa. Uthele umoya wakho ongcwele kithi nakulezi zipho eziyisinkwa newayini, ukuba zibe ngumzimba negazi lakho kithi. Ngokuba ngokusuka ashelwa ngakho wathatha isinkwa, esekongile wayesesikhethula abafundi bakhe ethi, "Thathani lokhu nidle, umzimba wami lo onikelelwa nina. Yenzani lokhu ukuba ningikhumbule." Emva kokudla wathatha nesithi,
Ngifisa kanye nawe. Kodwa ngifuna ukusho into ezimbili ngakakhulu. Okokuqala, thank you very much. Kuba ninakekele uMaNhlanguleka ngesikhathi eside. Ngiyazi benisondela kuye nenza konke enikwenzayo ukusisiza. Ukuze sikuthande sikusebenzele ngeqiniso busisa bonke abaganeneyo kanye nabazali nabantwana senze sibazi ukukhona nokuthula kwakho emakhaya ethu agcwalise ngothando lwakho uwasebenzisele udumo lwakho busisa bonke abenhlanganweni emhlabeni wonke sihlanganise ngomkhuleko nangenkonzo sikuthande sikusebenzele sithi sesiqiniswe ngobabalo lakho sishisekelo kwenza intando yakho ngoJesu Kristu inkosi yethu amen.
uzomthamanda Nkosi yami. Dry Siyambonga sisigcine kwazi kwami. Esihawini senkosi nasekuvikeleni komsawayo sinikela umzimba wakhe emhlabathini, umhlabathi emhlabathini, umlotha emlotheni, uthuli othulini, ngethemba lempela lipheleleyo lokuvukela ekuphileni okuphakade ngenkosi yethu Jesu Kristu owafa wavukela ukusindisa. Makube udumo nenkazimulo nobukhosi namandla kuye yedwa manje nangezikhathi ezizayo. Amen. Ngezwi livela ezulwini lithi lobo ukuthi kusukela manje babusisiwe abafileyo befele enkosini, babusisiwe ngempela kusho umoya ukuze baphumule emisebenzini yabo ngokuba imisebenzi yabo iyakubalandela. uNkulunkulu uyangazisa indlela yokuphila, injabulo epheleleyo esebusweni bakho, intokozo isesandleni sakho sokunene kuze kube phakade. Manje ke kuyena onamandla okunilinda ukuba ningakhubeki nimiswe phambi kwenkazimulo yakhe ningenasici nokuthokoza okukhulu kuNkulunkulu munye umsindisi wethu. Makube udumo nobukhosi namandla namanje kuze kube phakade. Amen. Sengathi izingelosizi ngakuholela eparadisi, abafela ukholo bakuhlangabeze bakuse emzini ongcwele iJerusalema elisha laphakade. Sengathi umkhosi wezingelosi ungakamukela lapho uLazaro engasempofu khona, ufumana ukuphumula okuphakade. Zipho ukuphumula Nkosi ingceke zakho kanye nabangcwele bakho kuleyo ndawo engenalusizi nabuhlungu, engenakububula kodwa enokuphila okuphakade kuphela. Wena wedwa ungafiyo, mdali nomenzi wesintu, thina siyafa ngokuba senziwe ngomhlabathi, ngakho siyakubuyela emhlabathini njengalokhu wakumisa mhla usidalayo wathi uluthuli uyakubuyela othulini. Sonke siyaphansi othulini, nalapho sikhala ethuneni sihubi ingoma yethu uhaleluya haleluya. Inhliziyo nengqondo zenu ekumazini nasekumthandeni uNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu Nkosi yethu nesibusiso sikaNkulunkulu somandla uyise nendodana moya ongcwele
ephakathi kwemsikali kini njalo amen eniyokuzaba futhi umsebenzi ngeke sisamphazamisa thina